Grace on Vuma FM Adult Radio for the Young at Heart. 5 minutes before Vuma FM breakfast. Ngalesi sikhathi ngisuke sengithi bamba sengiyavala ekseni. Bamba sengiyavala ngaphambi kokuqala usuku lwakho namhlanje ngolwesithathu bamba sengiyavala. Ngicela ukufundela ivesi elilodwa nje kuphela namhlanje. Ozohamba ngalo throughout the day, throughout the month and throughout the year. Lizokusiza leli verse nanti ivesi elilodwa ekaJakobe chapter 4 uverse 10 wakhona kuphela. Zithobeni ebusweni beNkosi khona iyakuniphakamisa. Zithobeni ebusweni beNkosi khona iNkosi iyakuniphakamisa. Lona verse namhlanje ngicela ukufundela lona. Ngiyacela leli verse uhambe nalo unyaka wonke ubone ukuthi iNkosi ayikho inezokwenza empilweni yakho. Isebenzise leli verse throughout 2023 and see ukuthi ayikho into enamandla uNkulunkulu azoyenza. Lithi ke zithobeni ebusweni beNkosi khona iNkosi iyakuniphakamisa. Ngamanye amagama bonke abantu abafuna ukuzibona bephakanyiswa uNkulunkulu kulonyaka, bonke abantu abafuna ukuyibona uNkulunkulu baphakamise kumabhizinisi abo, emsebenzini yabo, emsebenzini kaNkulunkulu, nakhona konke abayifisela khona empilweni yabo. Nansi ingredient engicela uyisebenzise. Funda ukuzithoba ebusweni bukaNkulunkulu bese iNkosi yona iyakuphakamisa. Ngamanye amagama i-input wena oyifakayo ukuthi uyithobe kuNkulunkulu bese uNkulunkulu yona ekuphakamisa. Abangafuni ukuzithoba uNkulunkulu uyabahlisa akabaphakamisi. Abantu bavele befuna ukuphakama beze bephakamele noNkulunkulu. Kodwa kulonyaka mawufuna ukuzibona uphumelela, mawufuna ukuyibona uphakama, ake ufunde ukuzehlisa, uzithobe phambi kaNkulunkulu, uzithobe naphambi kwabantu bese uNkulunkulu yakuphakamisa. Abantu abaningi onyaka wedlule baphakame kakhulu bazibaphakamela ngisho uNkulunkulu, baphakama bazibaphakamela ngisho umthandazo, baphakama bazibaphakamela nendlu yenkonzo. Kodwa kulonyaka funda ukuzehlisa, mawuzehlisa uNkulunkulu uzokuphakamisa. Khona abantu uNkulunkulu akafuna ukubaphakamisa nakulonyaka bekuba ebabeke kwamanye ama levels, ebabeke kwamanye amazinga kangaze befike kuwo. Kodwa akakwazi ukubaphakamisa uNkulunkulu uma beyiphakamisa bona, uma bona bephakeme ngokwabo besahluleka nanokubingelela umakhelwane. Bafuna kube yibona ababingelelwayo, basafuna kube yibona abashayela izandla, abakwazi nokuncoma abanye abantu. Ake ufunde ukuzehlisa bese uNkulunkulu ekuphakamisa. Ake ufunde ukwehla nalabantu akade babukela phansi uyitshela ukuthi abayilutho, abanamali, ayikho into abangayenza. Ake uzehlise kulonyaka, usondele kubo, ukhulume nabo, ubone ukuthi uNkulunkulu ngeke kuphakamise na. Ukhona namanye ama family members angakhulunyiswa ngoba bona ngale ngathi awanalutho. Khulunyiswa laba babonakala bengcono, benemizi emkhulu nebedla kahle, benabantwana abafundile, laba abanye abanakiwe. Kulonyaka ngeke ufunde ukuzehlisa, ubone ukuthi uNkulunkulu ngeke kuphakamise. Mhlambe nje impumelelo yakho nebreakthrough yakho ilele kuthena ukukhulumisa labantu babukela phansi. Mhlambe isibusiso sakho sikulabantu labo bathatha kancane, labantu babukela phansi emsebenzini, labantu uthi mawungena emsebenzini ababulisi nokubabulisa uvela udlule uyofuna ama CEO nama managers amakhulu. Kanti mhlambe isibusiso sakho sikulo mama nje odelelekile ongamnaka emsebenzini. Kulonyaka ufunda ukuzithoba ngoba kungenzeka ukuthi isibusiso sakho sikulo muntu omthatha kancane. Ngenzeka isibusiso sakho sekulo makhelwane wena umthatha kancane oyitshela ukuthi ungangenzelani lo engenalutho engenamali, kanti uNkulunkulu ufihle kuye isibusiso sakhe. Zithobeni ebusweni beNkosi khona iNkosi iyakuniphakamisa. Khona abanye kade bethandaza kanti nje kudingeka befake nansi ingredient yokuzehlisa, beyithobe bese uNkulunkulu ebaphakamisa. Ngiyacela kulonyaka uzithobe ebusweni beNkosi bese iNkosi iyakuphakamisa. Ngoba khona izinto, khona imfihle khona kubantu abayithobayo. uJesu wathe uNkulunkulu wayithoba, wathatha isimo somuntu, wehla uba ngaphansi kwengelosi, wayithoba uNkulunkulu wamphakamisa. IBhayibheli igama lakhe lingaphezulu kwamagama onke ngoba wazehlisa, wazithoba, waziwaphanyeka emthini wehlazo, kwenziwa wanqunu, waqhubeka wayithoba, uNkulunkulu wamphakamisa. Zithobeni ebusweni beNkosi khona iyakuniphakamisa. Ake ungafuni ukuphakama kulonyaka, ake ufuna ukuyithoba. Mawufuna ukuyithoba iNkosi izokuphakamisa. Ake ungafuni ukuvela kakhulu, zehlise. The more uzehlisa uNkulunkulu ikhona ezokuphakamisa kakhulu. Ungafuni ukuyiveza wena, vumela iNkosi ivezele yona, iveze wena. Okwakho zehlise, zithobe. Ubingelele nalabo ongababingelele, nalabo ongajwayele nokubabingelela ngoba ubona sengathi ayikho into ekuhlanganisa nabo. Ubabingelele nabo, ukhulume nabo.
awazi yini ozoyithola kubona. Zithobeni ebusweni beNkosi khona iNkosi iyakuniphakamisa. My name is Phumlani Nkwanyana. You are blessed, you are favored, and you are set apart. Good morning, Mega Grace Nation.